nina benkomo yakhe lemthonjaneni izwe zonke zayizwe kulina. Nina abakazulizayo khwezana abantwana ngabadala bodwa bayokuzibalekela. Nina beqhawe, nina bembube, nina bengwazi. Nina bohlanye lisemehlweni amadoda noma khweli ingwenyana. Uklebe ngimbono kwehla kwezikaMancengeza bathi kwezikaPhungashe wanyamalala. Nina besile. Ake ngithi nje kancane ngoMdlaka. OMdlaka ababili abaphila ngesikhathi esisodwa, isikhathi esifanayo nokwesikhathi sesilushaka. Babe wamaqhawe bobabili. Amaqhawe enkosi uShaka. UMdlaka wakwaNtshangase, uMdlaka kaNcidi wakwaNtshangase, kanye noMdlaka kaSodumase wakwaLanga. UMdlaka wakwaNtshangase kushuthi wayebuthelwe ebuthweni lombelebele olwalubuye lwaziwe ngokuthi lwamawombe. Umbelebele wabubizwa ngokuthi owamawombe. Insizwa zombelebele ke zayikade zizalwe ngo-1775. Zabuthwa-ke inkosi senza ngakhona 1816. Zayizalwe ngo-1775. Zabuthwa 1816. Zathi kuma seyigano zakanwa uNtshuku kaMadamu nokuyibutho lesifazana. Lelo butho lalikade lela kwamthethwa ngaphambilini. Zaganwa-ke ngesikhathi sesilushaka. Umbelebele ke wazala indaba kaWombe. Indaba kaWombe ke iningi lezinsizwa zendaba kaWombe zayizalwe ngo-1825. Indaba kaWombe yabuthwa ngo-1841 buthwa isilumpande. UMdlaka ke Ntshangase isikhundla sakhe sasithe ukuba sikhulu kwesikaMdlaka wakwaLanga, uMdlaka kaSodumase wakwaLanga. Ngoba uMdlaka Ntshangase wayemdidiyeli wempi jikelele, didiyeli wamabutho jikelele. Uyena futhi owayehola izimpi, wahola impi yaseMampondweni, impi eyahlasela inkosi uFaku ngaseMampondweni. Wahola impi eyahlasela inkosi uNqaba kaMbekane eHluhluwe. Ileso sizathu ebonga ukuthi unyathela ngomkhonto enhlakanhlakeni eyokulobola ngomkhonto kuNqaba kaMbekane. Uyena futhi uMdlaka Ntshangase wahola impi eyahlasela uSoshangane ngo-1828. Leyo mpi ke yathi ke uma ibuya ngo-1828 yafica ilembe selikhotheme. Umuzi kaMdlaka kwakuthiwa kuseNtshobozini. Uyavela-ke uMdlaka ey'bongweni besiludingana. Uma kuthiwa imbuzi kaDambuza, uDambuza-ke kushuthi unzobo kaSobala wakwaNtombela. Imbuzi kaDambuza abayibambe ngendlebe yabekezela, ayi njengekaMdlaka waseNtshobozini. Yena ayibambe ngendlebe yadabula, yaqeda amadoda. Ey'bongo zesiludingane-ke lezo. uDambuza wayebuya aziwe elikaNzobo, wayeyisekela elikaNdunankulu, indlela kaSompisi ngesikhathi sesiludingane. Kushuthi uMdlaka Ntshangase ke wazala uSobomvana, induna yasesiklebheni, waba induna yasesiklebheni ngesikhathi sesilumpande. Insizwa yahlabana kakhulu eNcomo mhla ka-16 Zibandlela 1838 kuliwa namabhunu lapho oNgalonkulu Pretorius Andres Pretorius ngo-1838 yaseNcome ke yelanywa impi yaseMaqonga. UMdlaka Langa ke wayebuthelwe ebuthweni uFasimba, nokuyibutho lokuqala elabuthwa isilushaka. Nina beqhawe. Umuzi wakhe kwakuthiwa kusenhlonga. Wayakhela lapha eNsuze enkandla. Uzalo lwakhe lusatholakala nje namanje eNsuze. Luningi nje lapha, luthe nje chitha isaka. Kanti uFasimba ke lona lwathi maseluganwa lwaganwa uMvuthwamini. uMvuthwamini ke wabuthwa ngo-1818, nalo uFasimba lwabuthwa ngo-1818. Insizwa zoFasimba zayizalwe ngo-1795. Kanti umbelebele ke wona wawuzalwe iningi lezinsizwa zayizalwe ngo-1775. Yabona ukuthi likhulu igebe phakathi ka-1775 ombelebele noFasimba olwaluzalwe ngo-1795.
likhulu impela igebe. Fasimba ke lona insizwa zofasimba zaganwa umvuthwamini. Uvuthwamini iy'ntokazi zakhona-ke zayizalwe ngo-1796 zabuthwa 1818 eyibuthwa isilushaka. Mina beqhawe ngicabanga ukuthi-ke manje abaningi bethu sebeyaqonda-ke manje ukuthi oMdlaka babe babili ngesikhathi esisodwa, ngoba kuye kube nokudideka. Abantu bakithi baye badideka ukuthi mhlambe-ke umuphi uMdlaka wayomdidiyela omkhulu wamabutho, umuphi futhi uMdlaka wayesebuthweni lofasimba. uMdlaka wakwaLanga-ke wazala uNdwanda. uNdwanda umgwazi wabathi amene esandlwane, walwa kakhulu esandlwane, uNdwanda. Wasala ngesikhathi lapho mhlaka 21 Ntulikazi 1883 ngenkathi umntwana oyibhebhe ehlaselwe ondini esigodlweni sesilucetshwayo. Cha, ngicabanga ukuthi ngichaze kahle bakwethu, angiyishayeli ihlombe kodwa inkonyane phela isathuka isisinga ngejwayeli inkonyane khakhaya likaqini sathambile sebuthakathaka. Kodwa-ke ngicabanga ukuthi abesilo bangizwile. Ngiyabonga kakhulu nina beqhawe, nina bakavezi noyanda, umgabadeli wagabadela inkundla kwaBulawayo. Inkomo yabo yayodwa kaSoshangane, ezinye zofa uMdleka. Usizi besisonzo sisonzobele, simenzisa umuntu esathi uyageza waze washona nangesicoco sakhe. Nina beqhawe, nina bembuka. Akashongo njalo kandaba wezulu salwa nempi, wasalwa nempi amadube sandlone. Akashongo njalo wenkosi wezulu salwa nempi, wasalwa nempi amadube sandlone. Akashongo njalo kamusu wezulu salwa nempi, wasalwa nempi amadube esandlone. Nina bembuka.